Singahambi njalo nezinto ezisibangela amahloni. Omunye umuntu uyazi angathanda ukuze esontweni. Uyazi angathandi. Kodwa hayi ngoba ukhona umuntu ofike wamethuka. Cha. Ngoba sonke isikhathi make kwaphathwa le ndaba engiyiphathayo, inhliziyo yakhe iyenyela. Kuvuke isazela. Kuze kube sengathi mhlawumbe njengoba besikhona nje enkonzweni yena ube ngaphandle kabalwa ngacha kunjalo maNazaretha. Leyo nto ekufikelayo ngaphakathi kwakho uNkulunkulu inhlasi kaShembe. Uma umuntu uNkulunkulu usuke sesukile kuye ayibisafika leyo nto. Lokho kukufikelayo njengoba ngikhuluma nje okwenza uzenyeze ngoba ukhumbula izinto ezithile ezingavunyiwe ekuphakameni okuzona. Inhlasi kaShembe. Uma uShembe usuke esephumile kumuntu noma ungakhuluma uthini akafikelwa lutho akudikiza indawo. Lenhlasi ke idinga wena ukuthi uyikhongozele. Idinga wena ukuthi uNkulunkulu umcele uthi Nkosi ngisize. Makwande lokhu kukhanya kungacimi. Malifike ilanga lapho khona zonke lezi zinto ezingijabisayo uma ngiphambi kobuso bakho ziyophela khona. Unawo amandla uNkulunkulu okwenza lokho.